Alishada iholi ngabe usuhlupheke kakhulu izimali zakho zivalekile nenhlahla yomsebenzi ayibona futhi usukhathele ngomashonisa kanye nenhlahla ekhasino ayikho. Inkinga yakho ingaxazululeka lapho kumele ukwenze ukuthola nansi iholi ash esisiza abantu abaningi. Khumbula impilo ayibekelwa nani. Wena lungisa u1200 nje kuphela ukuze bakusize. Bavakashele manje kule address elandelayo ethi El Shaddai Herbal Shop, Matches Arcade 349 West Street eThekwini, noma bafonele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Al Shaddai Holy Ash izoshintsha impilo yakho kangcono. Siyabingelela ubingelelo Babu Dokotela babo wesizwe babo ujabulile umfana omuhle nje ekhehla umlomo umzulu amancinqisi. Namhlanje ngenhlonipho nesinokuthobeka sithi asivuma ukuthi siyashutha lesikhona sisebhilidini ekuthiwa iNedbank House Building. Ifloor esikhuthela kuyona is 19th floor, room number 1904 to 1905, studio number 1 at dark room. Siyabonga. Siyabonga kakhulu Babu Dokotela, sibonga kakhulu sibingelele futhi nakumbukeli weBabu Dokotela TV, and ngesiqinisekise futhi sicela ukuthi please bakithi make sure ukuthi you subscribe, you like, and also futhi singathanda ukuzwa from you comments down below. Dokotela, thank you so much ukuba nawe namhlanje. Ngicela sikhulume nje ezibalekile namhlanje ezibalekile Dokotela. Ngiyabona into ephambi kwakho ukuthi nayo ikunikeza amandla ukukhuluma izinto eziright. But Dokotela, one kunomzali ekhaya othembele enganeni yakhe, yebo? Uthembele enganeni yakhe in a sense that wayithatha efake e-university. Maye efake e-varsity ingane uthembele kuyona ukuthi one day lengane yoba sibusise ekhaya, ishintshe ikhaya, ishintshe isimo sasekhaya. Now Dokotela, ziningi izinto ezenzekalayo e-varsity, e-university, emaresi, ziningi ezenzekalayo. Kahle kahle nje ku chaotic. Now Babu Dokotela uthi ake sikhulume lento ye brain power for students. Sithi Dokotela ikhona into engasizakala ngayo umfundi ose-varsity ohlala eresi ekhaya oyisithenjwa nothenjwa ukuthi one day isimo sekhaya soshintsha through yena. Asibonge kakhulu. There's a lot that we'll have to look at. Sinabantwana abayiphiyo, khona umntwana ekuthiwa isiphiyo. Le angangifuna ukusebenzisa igama le right to isiphiyo ngoba ngesingesi kuthiwa uautistic. Okay. Autism. Lo mntwana usuke isiphiyo ngoba umphiwo uNkulunkulu enjalo. That is why we regard that as isiphiyo. Labantwana aba-autistic, i-memory yabo it is so slow. It is so slow. Abanye kuthola ukuthi nje esikoleni akakwenzeki uthi uyakhohlwa ziningi into edala ukuthi umntwana ke akhohlwe esikoleni. Sizoke singene futhi nakuzona kodwa into esisenza kakhulu into ye-memory and concentration. Angisho lokho, ziningi izinto esinazo lapha kwemarket emakhemesi ze-memory and concentration. The problem is usayizi abawusebenzisayo. Usayizi abawusebenzisayo ulow kakhulu. Ngoba uthola ukuthi even i-bicarb abayifakile is 2.5 and ama-ginseng abafakile it is 10.0 kanti ama-ginseng zifuna at least abe 5000 IU usize wama-ginseng. Usize ube strong kuze ukuthi umuntu akwazi ukuthi kwenzeke lento. Athi umuntu ngiyayithi mase bethina abanini bathi when you want to use this thing for memory concentration, you must use it for like 6 months before you see umehluko. No, we need to use something very strong. Very strong. Ngoba umntwana autistic akawudinga 6 months. Udinga into ezomsiza manje. Yes, umuntu uzomdinga manje. And seyibhekeke nalomntwana lento ukuthi baphuma abantwana la kade enza kahle esikoleni matric ephase kahle afike evarsity abesidom. Kunento eyenzeka kumntwana ekhaya. Imesi I pretend even imesi sibuya eseserese semdala ngesikhathi ubaba wakhe esethembe yonke into ukuthi izokwenza usiyazibuza lo mntwana ukuthi njengoba ngifunda la ngenza i-chemical engineering am I going to fit that man obelala noma wami phambi kwami ngoba kunabazali abenza izinto ngokuthi baboss ingane mase yayitraumatize ingane yafunda ezi-journalism ithi ngolana ngofundisa ngokondlalo yababa lo obe ngipanza. Ingane iyaqala manje iba derail and ziyadinga ukuthi ingane before kufike into ukuthi iyayisense brain power, why now are you losing memory? Ingane confess ukuthi Babu Dokotela, truly speaking, I have to say this, I'm no longer concentrating ngoba kunento lokhu ibuye
ngenza unyaka okugcina kodwa manje ngiyabotha uzokwenza bangizofeyila kunento ibu ekhaya bengikhule kanje umalungu bengenza ukuthi but manje angazi lento ngizoyimaintain nje ngoba njengoba kuthiwa angisebenze ngakhe ekhaya ngakhele ukuthi kuhlale nalo amalomo obenza ukuthi uma akafuni ukuyikhuluma nje ngoba umfowabo futhi umfowabo manje usekhubazekile uma exoxa uzohlala lapha umuntu onje angayini ejele kushiwo njalo kuthiwa uma ngathi ubhuti ne stroke umuntu egule nje uthi akayijele ufuna ofela khona ukhuluma into endala uthi wakudlula una 8 years wowuthulelini kodwa manje njengowenza teaching wena kuthiwa hakha kuze lo muntu ezohlala kahle and siyazithola lezo zinto ke ziyabalimaza abantwana and usiyaqala umntwana aka concentrate kunabantu abaphuza utshwala sebebadala ofisela umuntu aphuza utshwala bhema ugwayi and suppression ekhona ekhaya and same thing applies enganeni ingcinde zayithola ekhaya uyaqeda manje ukufunda sekufuze phela asize ekhaya kanti le ekhaya leli ile la ngafuni ukuthi because kunemfihlo ezikhona lapha abazali abangafuni ukuzikhuluma then ke simnika ke i-brain power u250 rand but umntwana aka disclose ukuthi what is leading him or her ukuthi asebenzise lento le Babu Dokotela bawusizibawujabula umfana omuhle nje ekhehla lomlungu siyabonga kuba Dokotela siyabonga kakhulu lokho sho ukuthi ke abazali nabafundi bazoyibuka into leyo bayithathe serious because ibaluleke kakhulu Dokotela I'm so happy as into engenza ngibe happy kade ngibuka ivolume yabantu abafonayo in our call center so and most yabantu abafonayo bafona i-black stick libido so now kungenza ngiyibuza ukuthi kanti yini le ekule black stick libido yabo because sike sakhuluma ngayo before sasho uDokotela futhi ukuthi into lena yamadoda ngempela hayi abafana so now ngithola ama calls amaningi abantu bayacela i-black stick libido bayifuna and surprisingly Dokotela nabantu besifazane ababacelela abayeni babo i-black stick libido kahle Dokotela yini ngemfihlo yale black stick libido esisho futhi ukuthi akuyona yabafana eyamadoda ngempela siyabonga kakhulu wena ngoba lento awuyazi abanye bayithatha nje light kunzima kabi ubaba wasekhaya uthi angabe ubaba angabe nayo into ukudondolozela ekseni umama ubevuka early ngoba bevukele ingane esikoleni manje ingane zivalile uvese ubaba akasebenzi sekufuze badileke manje lempedeni ayikho into ezobadilelisa lokuthi baxabane kuphela uyabuza ukuthi baba kasikhwehlela ngempela into yakho ayikayivuma ukusebenzana namanje kuba nayizolo nakuthanga phela manje ayikho into ezokwenziwa kufuna abalale kuze kushawa 7 kushawa 8 iyabanga lento ngoba yenze ngisho ukuthi indoda ngempela enenkinga ocansini iba ne low morals self esteem iya drop kakhulu ngoba lo ndoda leyo ayithatheki njengobaba ngoba ayikho into oyenzayo la enza ukuthi umama azibone umama kuleceke ayikho into azibone umama uzibone efana nezingane lezi ezihleli la ekuhlangana ngokuthi kuyadliwa ekitchen kuphela zona ngcono zine TV ezibukayo umama yakhe iTV ayidlali and nawe baba sifuna yakhe iTV idlale ngoba ngempela mesikhuluma ngomuzi wendoda weak oxokelwa insika madoda thathani i-black stick men's libido ningayisebenziseli kuya eintombini zenu isebenziseleni ukwakha amakhaya isebenzise ekhaya ungayisebenzisi ngoba uyolala nomama isebenzise nje kungenalutho ubethena umisa itende kamakhelwane madoda ubethena kuma itende kamakhelwane simple as that ngoba kade ngimtshela umoya kade ngise Michelle Park egarage wa engine ebusuku engiyiphethe ngathi wathi Babu Dokotela ushuthi right ngathi mina uhlala lapho uyangitshela ngathi lalela ngizokukalela ama robot awu2 uzofuna ukuchama uloku ithinta kanje uyizwe uzothina wathi kanti into enjalo athi ngiyakutshela mina kwami itende kamakhelwane manje kodwa ngeke abalivula igate ungafunanga ngochama uzowehlika uyochama iyashisa induku i-black stick siyakhela ukuthi umuzi wakhe awusebenze simple hayi abafana abadlali ngifuna amadoda athi Babu Dokotela kufike linye ikhehla kumina Nkosi yami lathi Babu Dokotela senginike nomfowethu inamba ukuthi hayi bonanga umuzi uyavuka sure uthi loba wena into ebesimsontisa ukuthi ngoba ayikho into akade besayikhuluma nonkosikazi manje sengcono ukukhuluma into yenkolo ngoba manje lento le ayibayishayidela bakhulile manje ayisenze ba retire bobabili they both above 60 and basakudinga ukudlala akusho ukuthi umuntu omdala akawadla amasaladi uyawadinga nani mfana uyawadinga amasaladi ukuthi sebe retire gogo nomkhulu bafonane badinga amasaladi na 500 rand black stick men's libido
izoma insika nakuwena siyabonga. But on that hotel ngicela sikhulumeni because ngangizwa abanye abantu bekhuluma indaba yokuthi hayi because mina ngidrive truck ngihlala kakhulu phansi so umzimba ugcina nawo sewuhleli kanje ungasanakile so ipower yamadoda kahle kusho ukuthi isendukwini so umuntu makayisukumele lento leyo ukuthi induku yami ipower iphakame ngidrive itekisi ngidrive truck ngihlala ekhaya but nje angikulwele ukuthi induku yami ayivuki ngayi black stick libet. Ngike mina ngithi mina I'm prepared ukuthi ngithathe ibheji ngithamba ochatha ngithi wena ungachathi ithatha nathi black stick sibone ukuthi ubani uzophuma phambili. Sure. Hayi black stick liyavuka itende liyavuka itende Babu Dokotela bawusizibawujabule siyabonga. Siyathokoza Dr. Siyathokoza kakhulu ngalokho siyathokoza kakhulu. Dr. ngicela sikhulumeni ngalento ebalulekile futhi kakhulu. Indlela ebaluleke ngayo Dokotela angazi but if sizobuka indlela abantu ababoshwa ngayo if sizobuka indlela amajele agcwele ngayo if sizobuka indlela imphakathi ekhala ngayo masikhuluma nje ngeziboshwa in general now Dokotela ke asikhulumeni indaba yokuthi ke sike sayithinta futhi le ukuthi ngathi umuntu osejele Dokotela uyakwazi ukusizakala ngomuthi sakhuluma indaba yokuthi umuntu osejele futhi khona futhi into esisebenzisayo Dokotela icala lengathethwa kwakuthethwa ucala kalithethwa linga imagine nje yozele but asibukeni ukuthi ngabe ukuboshwa komuntu ejele nokuba sejele ikhona indlela ongasebenzisana ngayo umuthi nesiboshwa sikwasibosha ukukhuleka kwazi ukuthi impilo yesiboshwa ibuyele esimeni ngomuthi Dokotela owodwa nje ngabe umuthi usebenza kanjani kumuntu osejele effective ngempela because phela lamuntu useyindongene eziphakeme ephezulu noma mhlawumbe ngobe ngayibona igate eminyango so lapha ngempela shosho umuntu ngasebenza thina sibe sibona igate nje umuntu ube no Babu Dokotela bawusizibawujabule uyabona to be honest laba futhi abasejela bayeke lebayifaka amajalanti ematotozini abasebenzisa umuthi ke manje kunento lebayifaka ematotozini abake basebenzisa umuthi and umuthi uma sithi thina siphethe umuthi angiphethe isiwasho angisonde ngamabomu ngoba ngayenza le nto le ngikwazi ukuthi ngidla umuthi ngingaloko ngicabanga ezinye izinto uma uthi uboshiwe thina sifuna isithombe sakho alright umuthi into yakhe iyakhulumisa kakhulu uma uthi uboshiwe userious silethele ungasilethe sosithombe bese siyabheda ngifuna into yakho mina lesi oyigqoke ejele akho umuntu engizokufayela wona ejele mina ngismaglish mthi angifuni ukuhlangana nojele abanganamsebenzi abahlole isikole wamona umuntu ofaka ingobe ezibrown kanje sile ekhanda ukuthi vese ababa banqena ukuwasha la ithi into uma uzongiletha lento oyigqokile ngizoyipheka nenyama bese ngiyiphekile inyama bese ngithi ayinekwe la ekhaya inekwe meliphuma ilanga inekwe lizoshona ilanga ungitshela ukuthi parrot board izothatha siphi isinqumo ngempilo yakho sinento ejele kuthiwa i-warrant of liberation. It has to be signed ukuthi uyaqualify noma uqualify sesishayile isikhathi sama program no it has to be signed so that wena le appeal kunabantu abanemali abawafaka ama appeal akhanselwe yabo akhansela ama appeal sifuna ukuthi umuntu wena unemali faka iappeal uma usuthinta Babu Dokotela ngifile appeal engihamba ngeMaritzburg ngihamba ngeFree State ngole appeal lecala ngeke uhlala u25 years la ngithi mina wena umuntu uphethe imali bathe amaphepha phela hayi le mali oyithandayo angeke ungaphumi mkhulu ngeke ungaphumi ngoba thina senza izifungo ngempilo yakho bese ngikunika icode ngithi bhala le code times 7 ubhala igama lakho times 5 le code umusu uyayigwinya Babu Dokotela bawusizibawujabule hayi cishe ngaphahluka zikhala ngempela ucishe ngaphahluka unginikile imali ngeke ungakhiphi ngeke ngakhiphi Dokotela ngamanye amazi kunabantu abathola mhlambe ama i-parole board ivele yayibuka ifohlo zayibeka lapha okanye ayibeka ngaphansi mase kufika egameni lakho lento le ihlumeza abantu abaningi athi abanye angase kwesingaki ngi-apply angase kwesingaki and I'm sure ukuthi singaphuma but lento ayisenziwe mase kufuze kwenzeke ake sikhulume lento asikhulume lento njengomuntu oyeyeye cishe njengomuntu ogumende sibheke ekuthini on a self defense inyoni bifuna ukukubulala sure kwakuthi wagcina uphumelele wayibulala uma isishoni laba kubo bese bayicupha kuthiwa hamba umbulala afele ejele into zakho kuba nento eyisithe ephambanisayo njalo ngoba kunomuntu ovusiwe kulomuntu ambulalayo
but ongeke ungambulala ukuthi kufe wena kunokuthi kufe wena ngoba usaba uzohlala ejele and asikusho lokho ejele akubona kini akuyona indawo ongafela kuyona into ofele kuyona ufuna ufele kini lana ke lento ke yenza isithe ukuthi into zakho zingenzeki isithathiwe decision ihlalele ePitoli kungenzeki lutho kunaloko wena ushawa ama draft nje uhlenyuka namajele ushawa ama draft nje uhleze nyoka umusha njalo endlini kanti ilento eyisithi enye into futhi uma wakho noma umndeni wakho uyaba nomthelo ukuthi ongcona kayejele ngoba wena awusondle la ekhaya usuna nemali wondla umngakho bese kwenza uzungu ukuthi uma wasana akaboshwe kukhandwe ingane kuthiwa ikubophisa ukuthi wena wayidlengula ushawe ngejazi lapha ingane izoconfess after 5 years ithi malume omncane mina ngicela uzokhuluma iqiniso wena ukazi ungidlengule imina ugogo wawukuthi nokuthi ubalume wokuthi nokuthi ngoba wena ungafuni ukusenzela ukuthi nokuthi kodwa sengiyabona lento ugogo useshonile umalume useshonile and yonke lento engane lisenabufazi sekunako ukuthi wena ubuyikhanda ngocingo ukuthi uzokwakha istory sekufuneka umuthi ke lapho kunabantu akubo bonke abantu abahlele emajele abenza abangama offenders abanye ba immune bahlulekile ukuziprova innocent because bengenayo imali abameli bengenayo imali yokuthenga imithi yenyanga umuthi wenyanga uyabiza uyabiza Babu Dokotela babesiza ukuthi wena umuntu userious ngempela sokunika le code sithi khona umunye ngimnikile nje udonsa life use new prison owangapha wakabncwabe ke ngisho isigodi ukuthi kuphi udonsa life for irape angayenzanga sitheme sisikhipha isimo sakhe sathi abakuba bahamba oshisa isibuku babize igama lakhe babize kathathu igama lakhe sasaqhuma isibuku wangifonela ngathi nayi seku right lento yakho akeze umkhulu ngizofike ngimtshela enze 1 no 2 konje isibuka sikwazi ukuqhuma usibe phezulu ekhandlela sasenza kuqhuma isibuka ngathi sisiko umuntu kanti lento le ngisho ukuthi abantu ababoshwe lapha baboshiswa ngamabomu asingabazonda abantu abasemajele ngoba kusasa nawo uzoba sejele uthi Babu Dokotela wayishilo ukuthi uyaboshwa ngenzanga lutho siyabonga siyabonga Babu Dokotela siyabonga kakhulu abantu abasizakala bakwethu bangibuka amacala indaba yabantu abasejele ama cases abo khona abanye Dokotela abaze balihlanje baye kuma VOD bokhuluma boconfess nani kuthiwa umuntu wenza iVOD nje akazi nokuthi bakuthi ngizothingila abantu ngoba angiyazi kahle kahle ngoba sevuna iclosure nokuxoxa kubona ukuthi hayi ngiyaxoxa ukuthi ngani offender ke in a way Dokotela sikhuluma into serious futhi enye ebalulekile sekusobala ukuthi siyabathanda abafundisi sekuclear lokho siyabathanda abafundisi kumele ukuthi sibathande futhi kumele ukuthi sibathande but ngiphatha kabi lento Dokotela thola ukuthi lesimbe umfundisi upowerful maye powerful umfundisi and into ayishumayelayo iyazwakala but ibandla lakhe 1 alikhuli limile nje lilokhu laba nabantu abawu10 nabantu abawu15 nabantu maybe ufike ku20 bese bebaningi kusuke kuDecember kwehla abantu kuya abantu eThekwini yabona ibhlungu lonto le because uyabona umuntu lona una potential lokwenza izinto ezinkulu nokuhamba nokwenza izinto ezinkulu kule kwiministry but ibandla lakhe limile. Now azacabanga otherwise uma umfundisi azathethe le ndaba yakho yokushumayela le ndaba yakho uyabona ziningi izinto uma umfundisi eqinise belala phezulu kwazo beyifihla ngenxa yokuthi umfundisi uyayiunderstand ibuzo lakhe necalling yakhe ukuthi ihamba kanjani but ibandla alikhuli. Ikhona Dokotela into esingasiza ngayo abafundisi ongasiza ngayo umfundisi ekutheni ibandla lakhe phela alingavalwa alikhule phela Nkosi yami nalo alukwazi nalo ukuthi libe njengawo kamabandla asemadolobheni alibe njengawo kamabandla abanye abafundisi abazwayo ngomuthi nje wodwa ikhona njengaleyo Dokotela. Babu Dokotela baba usizo baba ujabulela ake siyibheke lento le kunento edayisa esitolo kaGame abantu abaningi abayithenga khona but abantu abaningi noma isiphelile basaya ukuyithenga uma ngayithola bafe bathathe noma nathi ngoba sengifikile esitolo ngeke ngasayithatha lutho kodwa lento ngiyatshela ukuthi ayisekho usezothatha lokazo kufica kukhona bakuthetha hayi nawo lo kuyayenza lento yabo sike saba nomuntu okubulala okhula isikhotha obuvesa ukuthi awusekho le muntu emahardware kodwa usunikwe into efana nayo uthi uyashona ukuthi hayi lo ulimaza imvelo ukuthi nokuthi kodwa ubusufela hardware uzophuma nento yabo abantu bayahamba baye Nigeria baye Ghana bofuna lento ayisekho oTP Joshua bayisebenzisa iyaphela and uma ubheka manje alikho ibandla elikhulayo njengamanje alikho ibandla elikhulayo amabandla khona abambe anakho
alikho ibandla elikhulayo manje okutshengisa ukuthi lento ayisekho la kade belanda khona siyama nabantu bayo abantu ababenayo bayithatha beyivesa ingeningi lento yakhiwa kuphi Babu Dokotela yakhiwa eIndia ngenxa ye COVID kube nama restriction and limitation okuye eIndia ngenxa ye terrorism kube nzima ukuphuma ukuthola ama visa ngoba most of the time muzo yakhona ufuna ube ne visa ube nokuthi medical check up yonke lonto leyo and then itholakala eIndia lento abantu sebenabo bahleli phezulu kwayo ayina bayidedeli ngalondlela lento wena oyicabanga uyiyela eMozambique ayikovesa okuyele eGhana ngeke uzuyithola uyiyele eNigeria ngeke uzuyikhola ngoba ayisekho isiyaphela sekusele bona labo ukuthi abahambe phela baye eIndia futhi emuye eIndia uyawuhlala u3 months ngoba nama India qala model nawo afuna uqale kunethempeli lapha ekuthiwa iTaj Mahal ofuna uqale ube yithekeni yakho na nje ulove uhlakaniphile ufaka ingobe ezimhlophe ukhulunywa iandi yabo uyihlakaniphile uyiqhwizela ubona manje ufaka amanabukeni lento eyifaka khona uthi uzohlalana ufuna uqala ungayidli inyama for isikhathi esingaka izibe purified emzimbeni wakho and thereafter bathi kunento ufuna ubatshele yona bengakutshelanga uma ufika lapha yana kunento eyenzekayo bakuthatha bakufake kwi temple yakho bese kuthiwa niyacimeza ke right menicimeza nizothi kanje nizocimeza nithi kanje kunento wena ofuna uzubatshele yona abayilindele kuwena before bakunike lento lapha kufuna uzwe into ngathi umsila ngathi umsila one feather dust yabo feather dust ehamba la kuwena emhlane ehamba la emhlane ehamba emzimbeni bathi anything enzeka ungabheki yo and lento imiyenzeka ke ungabheki phela uhlakaniphile uzothi uma ubuka uzobona umuntu omhlophe wonke ohamba emoyeni they were waiting for you to batshele lonto into ezokwenzeka izothi imifika lento umuthi uyabheka lo hleli lapha na kuthiwa iguru ihlala isithanga ihlale yodwa ithi kanje but when uma ubheka uzobabona behleli be3 but behleli emoyeni they wanted you to tell them that but abakutsheli on advance ngesikhathi usudeclare ukuthi hey manje ngibona into ukuthi muthi uyibona bese abakuthatha abathoza ngapha bathi binjani ushushu bese bethi hayi seku right bebelinde kuze kufike lento le izongena kuwena njengoba kade ihambisa kanjena nje lento bebekutshela sebeya kwemukela because there you are selling your soul and but ungabafundi umqondo kuba lento ayizuza kuwena till your soul you literally believe kusayibaba you taking this as your god and you accept when you die you'll come to this temple sure yabo and thereafter sebezokunikezela ke lento ke ubuye ke na uze Africa kubanike abafundisi ikakhulukazi bayiring okwesibili bayibhengela okwesithathu iba into oyigaxa kanje eyisikhumba okunye enye bayibiza ukuthi kodwa angithi suke silapha nena eGhana bathuna namunku bebekunika le gaxwa kanje bathuna na kronto yabo lezi zinto lezi abanazo labafowethu mbasanishaya ngalondlela uma umfundisi uthi uyayifuna into Babu Dokotela bakusojabulile mina ikhini ngizokunika amandla la sosense amandla eSulman sinento esibiza ukuthi uMahomed okay sikunika uMahomed uthatha uMahomed usebenza ngalamandla amaSulman asenza ngawo kuphela and they are working iyasebenza nje uMahomed kunokuthi lokhu travela uyolanda into bese ngeke uzuyithola sinobufakazi bahamba abantu kumanje abanye baseGhana abanye bashaya amagxomo passport bahamba baye eNigeria ngeke baze babuye nawo lento ngeke baze babuye futhi nawo emva lokho umuze sekhokho bese ecithi Babu Dokotela bengithi ngiconfirm ama bank details zakho la bengifuna ukutransfer u200 ngifuna lento le ngithi uyomfundisi bani seyabuka manje ngasikhathi short 2 weeks kuvala amabandla usefuna into ezo express uthi ngoba bafuna uba ne conference enkulu manje ufuna ukuthi hayi no it doesn't work like that ithathe manje ukuze ukuthi lama conferences enizowenza okuvala unyaka ibe lento isikhona ebandleni yeah Dokotela kuloko Dokotela ngamanye amazwi usho ukuthi Dokotela nathi sinayo yini into ngempela umuntu angama naye ame kanjena other than ukuya kwamanye amazwe kwezinye indawo sinayo Dokotela into awumkhula why phone be travel liphupha nomeli mkhulu liphupha nomeli thina siyayakha lento mkhulu sithi hamba uyifake emfuleni ngenhla abantu mususu bawasa lapha ezantsi uyobagezisa khona kanti uyazi office elikhulu le phezulu
Ngeke mkhulu wekhothaze phezulu. Ngeke mkhulu azawo sisona sixolisi. Siyayenza lento mkhulu. Yo. Khona nje omunye yo. Mkhulu. So ikhona le. Ikhona mkhulu. Khona siyakha ngomango. Mesifika lapha ya sithi akabuke phansi sikunani. Uyawubona umango phansi athi ngubona. Sithi njengamanje izinto ukuthi mekukhona umango owayo wodwa uthathe. Sure. Mekuwa owodwa uthathe. Ngeke ungawe mkhulu. Akunamoya akunalutho nje ihlahla zamango zodwa. Siyakuthetha mekukhona owayo wodwa uthathe. Ayizo qatha. Ayafika lathi u3 lithi nayi kulungile sambeni ke. Mkhulu. Siyakhala futhi. Mkhulu aye. Asiyake mkhulu ngizoze nibone ezinye izinto aseke. Ay dokotela but ke mina uyangijabulisa ke dokotela mawusiqinisekisa ukuthi bakethi abantu abangazi behambe amazwe amade behambe indawo ezikude befuna into yokuphila befuna into yokwenza izinto zenzeke kanti sinayo kanti ikhona it's just that nje awakayifuni endaweni right awakayibuzi awakayikhulumi nabantu aba right andinalento futhi okena eMalawi akukho lutho umlingo kuphela abaphethe umlilo wamaphepha eMalawi nje abantu baseMalawi aba rich through thina sibanika imali zabo basifaka ucicane kodwa thina Babu Dokotela bayosizibawujabule siyabonga Dokotela asikhulumeni indaba ebalekile indaba futhi yokuthi umuthi ngishosho ukuthi ngiyawuthanda umuthi ngiyawufuna umuthi futhi ngenxa yokuthi ngifuna ukwenza izinto zenzeke uphondo Dokotela sikhulumeni ngophondo ngibukile futhi nabantu abaningi Dokotela indaba yophondo ijulile yazi kunabantu uthola ukuthi abanye uphondo balilengisa abanye uphondo angazi noma ngizothi badlala ngale emasontweni ukuthi bayalifutha emasontweni uphondo ngiyengibona abafundisi abakhulu nje befutha uphondo ngiyibuza ukuthi lelo phondo lifuthwayo olalo lo phondo lonalo lo phondo phakathi but Dokotela sikhulumeni indaba yokuthi labantu baka Forex selukhona uphondo Dokotela olungasiza umuntu akwazi ukwenza izinto zenzeke ngophondo nje lukhona liyatholakala ngo20,000 rand ngiyakubona ka20,000 rand vele luzokwenza into eyifunayo but sikhulumeni ngophondo Dokotela lolu phondo Dokotela lukhona unalo Babu Dokotela babesizibawujabulile ufana umhleji khehle mlomo asikusho nje lokho abantu ba Forex ufuna ba understand uma kade udlala abantu ongadlala abantu ba Forex bokushanga isibhamu ngempela oclever bodwa labayana oclever bodwa nje labayana ingane ezigcwele ama tattoos ingane ezingenamsebenzi ezihlula ama tertiary lezi yabo ingane ezihlula ama tertiary lezi yana zihlakaniphele into isima ungacabanga uzofunda ukuphanda kubona banika into yangempela uma ukuthi awunayo futhi ungabaniki ngoba uzoyithola inkinga umuntu waka Forex angifuni isikhuluma into eziningi naye ngifuna nje singamushelana isikhathi singashonisana ngelanga afika ayiphethe imali no EFT afika ayiphethe ucash bese ephatha u500 rand owama coins acela ebank bamshintshela maka angayithatha e tax shop alright acela nje ebank bamshintshele eze nayo ubengayishintshe ebank ayishintshe ka Shoprite noma Pick n Pay noma ka Woolworths sikhuluma ngeitolo ethini esinawo at least ibillion ka account sikhuluma intolo zamaSomalia namaPakistan yabo icicele lapho noma uze nayo mase ke sizokwenzela lento le hayi mkhulu sokwenzela khehle sokwenzela uphondo labantu abathi benza iForex sizokwenzela lento le so lelo phondo Dokotela lenza liyadonsa liyayifaka imali lelo phondo lona to be honest with you secret society ngoba livula ihlo lesithathu eliyakutshela isystem imizowa ama trade umewa ukuthi dayisa manje vala manje dayisa manje vala manje and lento ikutshela like kubantu abakhola abathi njengomoya ngcwele ikhuluma njengento kuwena yes ikhuluma njengento ikuvusa isikhathi sokuthi angengene ku market uthola ukuthi market iyabhuma leso sikhathi ikutshela ukuthi uvale manje yazi athi uthola ukuthi fasana ulani manje lento lokwagona i-laptop kanti lento isebenzisayo 20,000 rand abantu be Forex angisho akuyona umuntu ogembulayo umuntu we Forex agembula umuntu oyihlakaniphele umuntu ohlolo uyitheshare nje kuphela Babu Dokotela wesizibawujabule siyabonga siyathokoza Dokotela siyathokoza bayihlakaniphele but bahlwa yitheshare but bahlakaniphile Dokotela angazi noma ikhona into wrong ngalento le
sinobizo hlukahlukene. Sinobizo oluhlukile, unobizo lwakho, nginobizo lwami, noma unobizo lwakhe. And futhi asikusho ukuthi we respect that ukuthi umuntu nomuntu nobizo lakhe. But esikhulumeni le yokubona ke manje inyanga ke seyichitha imithi ke emgaqweni ke manje seyichitha imithi yonke la uhamba khona ke manje inyanga ke ziyadayisa ke imithi la emgaqweni ukuthi yadlula kuthi hey udlula ngapha edlula ngapha ngibona ukuthi wena nomekho wena wena ucobela wena awulokhuzela Dokotela ngabe isho uthini lento yezinyanga thola ukuthi manje seyichitha imithi yonke lezi indawo workshop izona ko market izona uyoshona ko game city izona ushona kuphi nakuphi izona la emgaqweni nje ama rank izona Dokotela ikhuluma lento ake siyibheke leyanto leyana sinabantu abawochitha but ngokuthi ababhaliwe ukuthi bawochitha we regard them as izinyanga ochitha abantu abahamba bothenga imithi ko Mozambique ko Nongoma Lundi iyehliswa ngamabhasi ngamakhumbi bayilanda emakhumbi nabhasini bese bezosichithela kuthiwa ochitha lapho sinabantu abaxhumene neziqiwi bathola izilwane bazosidayisela bese kuthi ke ngesimo sendlala bagcine bethi sebeyalapha ochitha lapha kuzona inyanga lezo because abantu ba understand ukuthi la abantu bawochitha nje bakuma sales badayisa kuphela bawo past 4 bavula bavala kuphela and then sinje sinemoto sinemizi ingenxa yochitha sure yabona kumanje ochitha siyabafona ohlanisa into ukuthi nokuthi uqule lapho aqule uchitha kuphuma umfana solanda imithi siquliwe isilwane sokuthi nokuthi ngifuna inhliziyo ukuthi nento ukuthi ochitha banazo lezo zilwane ufike wena sekuqule kwahlanganiswa nalokho ufuna ngaqule kuze kunjalo and lokho ochitha lapho bese sizoba nezinyanga ke ezikhipha igodlo zazo nje straight ahamba osebenzela ngaphandle reference kuba lento ufuna ngisho ngoba ngifuna ube sangathi ngiqonise kusibani njengomzimba ukhala imali khona lo udla lo faka uyakwazi ukuthatha isigodlo sakhe hambe eMaritzburg afika asebenze lento ibiza ukuthi i-outside practicing yabo upracticela ngaphandle nemsakazi yayenza leyo nto bayibiza ukuthi OB outside broadcasting bakuthatha umsakazi baye ngaphandle insurance ama-insurance babakwazi ukuthi bojoyinisa abantu im-insurance ngaphandle and ifuna mase kubheke lokho ama-bank ayahamba beka i-stand phambi kwase-home affairs bathi bavulisa abantu amakhadi la ema-rank kanjalo nje lento ufuna siyibheke imisi yenziwa yinyanga i-wrong kuphi ama-clinic uhulumeni uyaphumela ngaphandle enze into ekuthiwa mobile clinic ngifuna sifinyelela ukuthi imisi siyenziwa ziyinyanga usubona umzimba ekhala imali inyanga uyithembayo igqoka imali and ubekisa lo muntu uma egqoka imali usazokwenzana sadlala abantu no got to be careful spelling sakho ukuthi into ayenzayo is it unethical qala is it unethical in the realm of the practice okay okusho ukuthi I know it can promote umzimba oma balengwe bayenza nabo lento leyo yabo bayenza ziningi inyanga eziyenzayo ngisho ukuthi kodwa funa sazi ukuthi ispace abakusona they practice it outside and banazi igodlo yakwazi ukubona igodlweni yabo bese sizoba nochithake ochithile laba abachitha nje imithi phansi basikhube ngayo labo bese kuzothi ke ivalo ke khona laba ezivalo nje straight abangenamsebenzi laba gaqa inyoka ezinhlwathe ezincane bashisa umanyazini bashaya impempe kuvutsha yonke imsangano ke nje leyo babudodela yasho ukuthi nimsangano menenza leyo nimsangano nje leyo nto leyo lento yobunyanga funa si understand inyanga ibona laba soke ubabona besema rank bemakuphi kuphi endaba yenza yenye bapromoter nabantu begospel bezodayisa ama-CD omaskandi bezodayisa and funa sikubheka kunye and they give job opportunities kuma security abantu abazodayisa kunengane ezicela sezidle but lo muntu ubehlele esigodlweni ngabe usenza nabantu abawu3 kuphela but abagcina sekubenefit abantu abaningi kakhulu ukuthi siyibheke siyikhulume lento ngoba manje niyasaba ukukhuluma ngoba nisaba uzodutshula vese dutshula ngoba niyabheda kodwa mina ngifuna nginitshele ukuthi when you see inyanga yenza lokho ne sound nani it's an outside practice usebenzela ngaphandle ngoba hayi uthi usebenzela ngaphandle uma ubuya ngisase eMaritzburg umfica ngoba une date yase Witbank une date yase Middleburg une date yase Goli kanjalo aphinde futhi ngosuku luthulu sesigodlweni so Dokotela ngiyazi ukuthi uXododela ngiyazi ukuthi la eminyangeni khona abantu abathiwa amagedla wona amagedla abhilonga kuphi angena kochitha engene inyangeni because abanye babathi mina ngithwasanga but ngazi umuthi nje
asilungise spelling lento yogedla ugobela yini enye futhi lento yabo angiyiphazamisi mina but imola kukhula kwe language kolimi lokulapha isikhathi bayayiqamba manje but okusalayo sinabantu abawu2 thina sinenyanga sinisangoma kuphela ayikho ke into engane kwalokho either left noma right akekho sesente ukuthi nina nizibiza ngani ngapha asingene lapho thina kodwa sibuza wathwasa cha uyinyanga ke uthwasile yebo isangoma ke kuphela njalo isangoma ungabuyile ngapha isangoma ukuthi uyakwazi ukulapha uyisangoma yabo isangoma ke lento abantu bangalobe dideka manje sinabantu abafikayo eminyangeni manje bacela bengasazi ukuthi ugedla ugobela yini no ilanguage ithi uthwasile cha wathwasa yebo phelileke umuthwasile mangabe ungathwasa ngapha akekho sesente Babu Dokotela babu sizojabulisa siyabonga siyabonga Dr. siyabonga kakhulu kulokho ngicela mhlawumbe sikhulume lokho okubalekile futhi Dokotela sikhulume very strongly yokuthi kunomama oshadile 15 years kunomuntu onezingane kunomuntu owazi ukuthi baba uyisekhaya lo baba sekhaya ngisuka kude naye siphila naye kuyonke into emnandi ekhaya somndeni ofudumele suddenly ubaba awusihamba negate ezincane ubaba akasabuye ekhaya ubaba akasondli ubaba usehlala emathekwini akasalibhade ekhaya ingane seyalamba nami noma ekhaya sengiyalamba sekuyinto engayazi Dokotela nje sekuyinyova dam nje ongayazi ekhaya ikhaya selihlukene phakathi baba akasayingeni indaba sekhaya ikhona Dokotela lento le yokuthi abuyise umuntu indoda nje ibuyiswe nje straight kungaze kufune ukukhumbula ekhaya kungaze kufune kobani athi nje umama okay nje manje babusuza kanje sewenza kanje ngiyasukuma ke nami eze kwento Dokotela umsize ngomuthi nje wodwa indoda ebuyize ekhaya ezokondla ingane ngoba lento yokuhlala emathekwini ekete ezincane nosheqo semathekwini ingane ezilambile ekhaya angiboni yenza sense but Dokotela ikhona into engasizwa omama emakhaya ikwazi ukuthi umuntu abuye indoda izokondla ingane ekhaya asibonge kakhulu asingaba undermine osisi laba abancane yabona make bathola inyanga eyazi umuthi njengempondo ayuyahamba indoda yakho amampondo awugaya umuthi mkhulu ungakhohliseki awuyagaya mkhulu mayikuza kwentando ayawugaya mkhulu basebenzisa into ekuthiwa isandla sesinkwe basebenzisa amafutha enhlwathi inhlathi emisibambile idedeli idedela ngoba sekufile singaba undermine once indoda yakhe yafika kutheni ifike lapho kuba nzima ukuthi ibuye kodwa ngoba phela usubuye ukhuluma umuntu wrong thina sishanga umuthi nje kuphela and kunomuthi esiwusebenzisayo ekuthiwa umabuye eziphonsa sifuna indoda yakhe ibuye noma ngathiwa kuphele konke ibuyize la ekhaya kuthiwa umabuye eziphonsa and imusebenzisa umuthi uyinyanga funa ube nawo umuthi okwazi ufika uthwebula imithi yale yantombazana imithi iyayisebenzisa imithi kule ndoda iqale manje isebenzele umuntu osekhaya kusuke kuumuthi loyo kusuke kuumuthi loyo engisho ukuthi kodwa don't take it otherwise ungayi-undermine yantombazana izokubitha into odds because once yathethola umuthi wempondo hayi phelile ngawo hayi uthi ngapromoter verse ayinkinga kukhona into epromoter verse engenamsebenzi yabo njengale yangasegole ihlala phezulu kesabhiya aquba yadwa le nto lena mina ngwasemsinga mina nonsense mina ufunani pho egoli ngwasemsinga xoshwa yinemsinga mina ngwase Natal ngiseNatal simple as that kodwa ungawa undermine amampondo azokugcina sakhulu umthini yabafazi ngisho ukuthi azibambe iqine mama but it's going to happen izobuya indoda yakho but it's not going to be easy but izobuya ngoba funa number 1 kuthwethule yonke imithi ekulantombazana kuqala imithi ithwethulwe mase kuthunyelwa umuntu ekuthiwa umasixabane wenziwa ngo12 ebusuku uyawenza lo muthi ungaqokile uma usulala phansi ungasagibela empedeni udlale phansi ulale khona meke nje kwakhonta ishoyo omunye bese baba nginte ngenamsebenzi boshayana one way kodwa ungakulingi ulala empedeni wenzela ukuthi angasabuyela ukuzolala empedeni ancame kohlala kusofa kuthi gidime kusofa mithi ubuyele endlini ngale ukuthi xhefe kodwa azawuzana akuthuthe impahla zakhe ahambe
kanti wena ucuphile ukuthi ulele phansi awusabuyelanga empedeni ngoba ukwazi ukushaya umuntu ngento eserious ugijima uyobhalibhala empedeni nawe futhi ishaya into musu ugijima uyolala phansi wena ishaya into ugijima uyolala phansi Babu Dokotela bese bawujabulile siyathakatha nje mkhulu siyathakatha and futhi asinankinga nalokho sisho ukuthi izobuya indoda yakho but akulula ungaloko ngifonela kodwa kusala izobuya yona Babu Dokotela bese bawujala umfana omhlanje yakhehlela umlungu siyathobeka Ikhaya ngiyafudumala. Ingabe usucabanga ukushiya ekhaya ngenxa ukuthi izilwane ziyahlupha egcekeni? Thenga ibhodo elinemlenze emithathu bese uza nalo kimina. Sikwazi ukusiza. Sivale utokoloshe nayo yonke into ehamba egcekeni. Zonke izilwane, otikoloshe, abahlupha egcekeni asibavale. Woza no 10,000 rand kuphela sikwazi ukuthi sikusize. Ngithinte ku 082 459 1816 noma ku 063 689 8922. Vala isilwane. Vala utokoloshe.